Sacho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Owezolimo ukhulekela umhlaba kwisilo. Kubhungwe ngeyobugebengu kweleka Mthaniya. Kanti abasemkhoboza bayaveva ngonikwe ibhayili. Nina bakambombosho omnyama nazi indaba ze1KZN TV nifundela uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Bakhala ngokushawa indiva kwezicelo zokutshalwa kwamaphoyisa okuqinile eWentworth njengoba ke izigameko zokudutshulwa kwabantu zenzeka iviki neviki. Lokhu kuvezwe ongathandanga ukudalulwa ngenxa yokwesabela impilo yakhe kulandela isigameko sokudutshulwa kwango-8 kwashona ke ababili namuhla. Yes, there was actually a shooting on Sunday. Just on Sunday there was a shooting around about 8 o'clock in the evening. The guys were sitting on the very same corner and 3 gunmen just came up to them and opened fire. They walked in front of the flats here where we're standing now. The one went behind the flats and started shooting at the back. And 2 guys were shot on Sunday. It's very upsetting and it's very scary because this is now something that we've got to be living with. It's becoming, it's too often that shooting is going on and nothing has really been done about it, if I could say that. Because the more we ask for visible policing, nothing happens. Then nothing happens with the cases. Because I can tell you now, they're all around here. They were full up here this morning, but you'll never hear of an arrest being made because there'll be no investigation. There's no follow-up. Nobody comes to ask questions. No CIDs will come and question or take statements. It's just now, you'll see, it's just going to be lost and forgotten. Because that's always what happens with, especially us here. Kwenzeka lesigameko nje kakapheli nesikhathi esingakanani kube nokunye ukudubula lapho ke kulimali ababili kanti ozibonele lesigameko sanamuhla uchaza ke ngokwenzekile. The guys were sitting on the corner here in front of us. They were waiting to go to a funeral and 3 unknown gunmen came down from the back of the flats on these stairs at the back here and they came into the corner and they opened fire on them. Some of them ran down the bank. They scattered. The one that ran down the bank, the shooters followed him down the bank and shot him at the bottom of the flat stairs. Blood is still there. And then the other followed some guys into Heim Street, which is behind us, down the stairs here. And basically just followed them and shot them. 8 of them got shot. Some of the guys got shot in the front here on the stairs going into their flats because they live here. And then the others were shot whilst they were trying to run away from the shooters. After the shooting, the guys turned around. They went back to the top of the stairs where their getaway car was waiting for them. They still shot in the air and then they jumped in their car and drove off. Ngesikhathi iziko lezindaba lifike endaweni yesigameko, amalungu omphakathi abeme izixongololo kepha ke engakunakele obekwenzeka. Amaphoyisa athi ke athungatha abasolwa. Police in KwaZulu-Natal have launched a manhunt for at least 2 suspects who shot and killed 2 people and injured 7 others during a shooting incident which happened on Major Calvert Road in Wentworth on Friday morning. Motive of the killing is unknown at this stage, but gang and drug therefore cannot be ruled out. Esidabeni ze1KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Ngqongqoshe omnyango wezolimo nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uyawahambela ke Silumiso uZulu kaZolithini esigodlweni emashobeni ophongolo ukuzocela ukuba ke sikhulume ke neinduna kanye namakhosi ukuba banikezele ngomhlaba kulabo abafuna ukulima kanjalo nakubatshali izimali. OkaMadlopha Mthethwa uphinde wakhuluma nangodaba oluthinta ukubhedwa kwesifo samatele esesisabaleleke ezifundeni eziningi. Umnyango wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uhambele esigodleni emashobeni ophongolo ukuzobhunga nesilo mayelana nezinto eziningi ezithinta ezolimo okuhlanganisa ukugqugquzela ukutshala komphakathi nokulisana nokusabalala kwesifo samatele esifundazweni. Isilumiso uZulu kaZolithini sithi umnotho usenhlabathini abantu kumele basukume balime. Silime ukudla. Niyazi ukuthi iApula mase likhiqiza libani. Niyazi ukuthi iKZN umhlabathi weNgonyama Trust Award uyakwazi singakwazi ukufida umhlaba wonke ngeNgonyama Trust. Ungasathi iKZN iNgonyama Trust. iApula mawuthi khona udayisa ngo3 rand thina singalikhiqiza ngo50 cent. uNkulunkulu usisile ngalokho. Ongangezwe lakhe uphinde wakhuza nalabo bangayilandeli imiyalelo yokulisana nokusabalala kwesifo samatele esihlasele izinkomeni esibonakala silokhu izidlange njalo esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ngifuna ukuba mfishane
uMEC usuku lwanamhlanje ufika kwakhe usize kakhulu ngoba kusho nje ukuthi ukunyakaza kwempahla suka kwenye indawo njengoba isimo sindi samatele kumele ukuthi bakwethu sizwe samaZulu anizwa singehlulwa ngabantu bezizwe ukuthi akho nkomo enyakazayo manje. Ungqongqoshe wezolimo uThembeni kaMadlopha Mthethwa uchaze kabanzi ngohambo lwakhe lokuvakashela ongangezwe lakhe uzogqugquzela ezolimo. Tolile ukuthi naye une concern efana na wonke umuntu ngokuthi uagriculture umgogodla wesizwe. Uagriculture ungawushintsha umnotho wase KZN ngawenza amathuba omsebenzi. Wayesebeka ke iphupho lakhe esho futhi ngathokoza kakhulu ukuthi iphupho lakhe lifanele nephupho lika Mdlokombane, iphupho lomntwana kaPhindangene. Ngize ngamtshela ukuthi ngazi ukuthi behleli nabo ngendlela akhulume kahle ngayo la esho khona ukuthi abantu ukhuthaza ukuthi abantu abayolima. Sase sivumelana futhi ukuthi sinenkinga esivumelana sonke ukuthi ikhona la eKwaZulu Natal nezwe lesilonke iSouth Africa udaba lwamatele. Ngakho ngathi ukuhamba kwethu kube usuku oluhle futhi sibe nesikhathi esanele lapho besixoxisana khona esinikeza amasu sasesivuma ukuthi ke thina sizosuka siyohlala phansi siyobheka ama hanging fruit angasiza ngokusheshsha abantu baseZululand noma abantu base KZN bonke. Isilo sithi sizoqhubeka nokushumayela kabanzi ngesithinta ezolimo kwazise umphakathi ungasimama kakhulu ngakwezomnotho uma ugxila kwezolimo. Izindabeni zone KZN TV bikuThabani Maphumulo emashobeni. Inhlaka ezahlukene ezolwa nobugebengu zibambe umhlangano obuyekeza umthelela weinhlelo zokulwa nobugebengu esifundazweni saKwaZulu Natal. Undunankulu kulesifundazwe uThamsanqa Ntuli uthi lezi inhlelo ithela kuyithela ezinhle njengoba ke izibalo zobugebengu zikhombisa ukwehla. Yize izibalo zikhomba ukwehla kobugebengu esifundazweni kwaZulu Natal, undunankulu waso uveze ukukhathazeka ngesimo sezinye zeziteshi zamaphoyisa nathi ke uzoxoxisana kabanzi nongqongqoshe wamaphoyisa kuleli ngalokhu. We then visited Ngwavuma police station where we assessed the challenges faced by law enforcement in the area. And I'm truly really unhappy with the state of the police station in terms of the infrastructure. And I will be engaging the Minister of Police so that we agree on how the state of that police station is being attended to. Kuzokhomleka ukuthi angaphezulu kwa-24,000 amaphoyisa atshelwe kusonke isifundazwe ikakhulukazi ey'ndaweni eziyizinda zobugebengu obufana nokwebiwa kwemfuyo, ukuduna kwezimoto nokunye-ke okuningi. Kunconywe ubuchwepheshe besimanje manje obusetshenziswa ukulekelela ukulwa nobugebengu ezindaweni ezahlukene njengezinye zezinto ezinezithelo ezinhle. Undunankulu uphinde waveza ke ukukhathazeka ngezibalo zamacala okunukubezwa kwabantwana abangaphansi kweminyaka engu-12 kumasipala iTheku. Sikhathazekile nangoba kuyingxenye yobugebengu obubi lobo obusikhathazile ukunyukubezwa kwey'ngane, kodwa ikakhulukazi ofanele kwenzeke abazali okufanele bakwazi ukunakelela iy'ngane ngoba iy'ngane zitholakala ziyizisulu ngenxa yokungasondelani nabazali noma ukungabibikho eduzane kwabazali okufanele ukuthi nje kuthiwa umsemsebenzini kodwa iy'ngane zisale kubantu abadala. Futhi isimo somndeni kube isimo somndeni esingeze ukuba neyidakamizwa engaba nomphumela ukuthi kube khona abantu abanyukubeza iy'ngane ey'ncane. Khona manjalo undunankulu uphawuleke ngezibalo zabakwa-State SA zakamuva ngamathuba omsebenzi. Ikhota lesisuka kuyona iKwaZulu Natal ikwazile ukuthi kube namathuba amasha omsebenzi awu-54,000 okuzindaba ezinhleke lezo. Kodwa siyazi vele ukuthi akuzenzakalanga inhlelo besilokhu siyimemezela njenge-investment esiyitholayo kulokhu nje ubo 101 billion kanti ngonyaka odlule ngoNovember kwaku-85.2 billion. Lo investment nakanjani izosidala amathuba omsebenzi amasha. Sikushayela ihlombelo sinethemba futhi ukuthi iKwaZulu Natal isesimeni sokuthi siqhubeke sibe namathuba amasha lokhu eqhamuka
kodwa sifuna ukugxila kakhulu sibone ukuthi emalokishini nasemakhaya abantu bakhona bona bazuza kanjani kulamathuba lana amasha aqhamukayo. Ezindabeni ze-One KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Umndeni kaLungile Mkhize waseMkhoboza esikhaleni enyakatho KwaZulu Natal usola amaphoyisa ngongawenza umsebenzi wawo ngendlela ulandela ukudedelwa kwesifazane nophinda abeke ngumsolwa ekunyamaleleni kaLungile osekupheleka insuku ezingaphezulu kwe10 engazi ukuthi ukuziphi inkalo. Lo mndeni usola kubudedengu kumaphoyisa ngokudedela kwalowesifazane njengoba ubufakazi bukhombisa ukuthi uyena owagcina ukubonakala enaye futhi wanyamalala kade eyohlangana naye. Amalungu omphakathi aseMkhoboza kuWard 16 esikhaleni aphome ngobuningi bawo ukuzokweseka umndeni kaLungile Mkhize owanyamalala mhla zingamashumi-30 izinsuku ngenyanga kedlule uMfumfu. Laba ke baveza ukuthi uLungi wathola ucingo lukamngani wakhe ethi abahlangane enxexetheleni yesitolo esikhaleni nokuze kube imanje ke wahamba kazi ukuthi ukuphi. Udade wabo uyachaza. Udade wethu lo olahlekile walahleka ngomhla ka-30 ku-October efonelwe uZama emcela ukuthi ucela amphelezele khona la futhi ukuthi amphelezele khona. Washo-ke usise enganeni owayehleli naye endlini ukuthi uyabuya usaya kuzama emoli. Wahamba emveni kwalokho-ke akaze ezetholakale kuze kube namhlanje. Sihambile-ke sazovula icala la emaphoyiseni kwayiwa nasemoli kwayobuka i-footage la ukhombisa khona udade wethu engena emotweni yakhe uZama. Kodwa namanje akatholakali. Ngokubuka kwethu siwumndeni nje bicala selibekiwe emaphoyiseni sibona sengazi ukuthi abukho ubulungiswa kuleli cala ngoba yonke into etholakalayo ikhomba uZama kodwa uZama udedeliwe. Lo mndeni uthuzizwe ungaphephile ngempela ke ngokudedelwa kukamsolwa njengoba bebezivuka ukuthi uvele kunamanye amacala afuze lali anyabaniswa nawo. Uthi izolo sisuka la sifika lapha ekhaya emzini kadade wethu kuqhekeza igate. Bathi igate liyabonakala ukuthi nothi ukuthi kufika umuntu waliqweba waligqekeza livuliwe. Ngiyacathisha ukuthi livulwe ngokhiye wakhe usisi wami because wahamba nokhiye iphese namakhadi amafoni akhe. Shuthi lo muntu ufike wavula ngokhiye wakhe wayesekhosha insimbi le yokuthi kulokho egatini. Lokho ke kuthina sibukeka njengabantu abangaphephile. Because lo muntu uphethe into zakhe uyakwazi nokuzenzela even ngisho ikhadi likasisi liyakhombisa ukuthi wakhisha imali eshow. Kodwa nalokho amaphoyisa alokho eshonisa le sicela ubulungiswa ngodade wethu. Osekususeka umsindo omkhulu umphakathi uze kuthathe izinyathelo zokuthi umasha ngaphandle kwalesi steshi indlela amaphoyisa alusingethe ngayo lolu daba nabathi ke abawenzanga ngendlela umsebenzi wabo kanti laba baphinde basola ukuthi ke lo msola udedelwa nje ingoba unobudlelwane nomunye amaphoyisa kuso lesi steshi. Kodwa sizwe kuthiwa izolo ukhishiwe ekseni ngaphandle kokubingelela isho ukubingelela so kuyasikhathaza lokho ngoba njengoba umphakathi ula epolice station nje ufuna ukuzozwa ukuthi ukhishwe ngaliphi ibupho obumfazi okudingakala ngoba kuyavela ukuthi uyena wayemfonelile ephuma ekhaya kuyavela futhi ukuthi ama footage akhona wasemall egena emotweni yakhe. So ifootage wayehamba na usisi bokuqala wathi akamazi. So okwesibili akumazi wazaveza ifootage ukuthi ubehamba nayo. So mamdedela kanjani ngoba yipi evidence osokuyifuna lapho ngoba phela imoto wangena emotweni yakhe wabonakala futhi hamba nayo ngoba wayemphikile akamazi ngokuqala lokho uqamba amanga. So ukhona ufanga busagciniwe umuntu ngaphakathi azadedelwe yini inkantolo. Laba ke bafuna amaphoyisa lusukumela ngokusheshsha lolu daba ukuze kwenzeke ubulungiswa njengoba umsolwa engaqala ukubhekana namacala afuzeleli. Kunento enye ebivela ukuthi usisi she's been like investigated ama case awafana la okulahleka kwabantu. So kwase kuvela futhi kukhona iphoyisa elisondele kakhulu ecaleni anobudlelwane nalo. So manje lokho ukuthina kwesenza ukuthi singabuthembi upholo bamaphoyisa noma ukusebenza kwamaphoyisa. Asiyiboni outcome yalento kaLungile ihlezi nje. Akekho uLungile akabuyile. Akekho umuntu oboshiwe esesizwile ukuthi useboshiwe. Estabeni ze-One KZN TV ngengosamukeliso Nqulunga ngisesikhaleni. Asithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-One KZN TV nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili. Owezolimo ukhulekela umhlaba kwisilo. Kubhungwe ngobugebengu kwelikaMthaniya.
kanti abasemkhoboza bayaveva ngonikwe ibheyili. Ngqongqoshe eMnyangweni Wezabesifazane intsha nabaphila nokukhubazeka kuleli usindisiwe eChikhunga uhambele indawo yakwaSwayimane eMgungundlovu maphakathi nekamthaniya ukuyohlomisa kumphakathi ngolwazi oluthinta ke ngqungquthela ezoba kuleli nehlanganisa amazwe omhlaba ahlukahlukene ebizwa ngeG20. Chikhunga kuqhuquzelelo umphakathi kuba uqhubeka ubambe likhulu iqhaza emnothweni wakuleli ngokulima uphinde uthola ulwazi olunzulu mayelana noxhaso lokuthuthukisa amabhizinisi abo. Ungqongqoshe wabesifazane intsha kanjalo nabantu abanokukhubazeka usindisiwe Chikhunga utshela umphakathi wakwaSwayimane ukuthi balapha nje bazoqoqa ulwazi ngezindawo zasemakhaya okuyinto abazoyidingida kwingqungquthela yamazwe eG20 ezobanjwa ngeviki elizayo. Silethi G20 la njengoba kushiwo upresident wethu namuhla sizobe semukelo president mama country awu20 efike eSouth Africa. Le story lezi esikhulumayo siyotshela bona ukuthi kunendawo okuthiwa isemshwathi. Basitshelile bathi balima umoba. Uma usulimi umoba kukhona lokho abangakusebenzisa abakugencayo. Kukhona yini esingakusebenzisela khona ikhona sizokwazi nokunidayisela khona. uChikhunga uthi kwezinye izinto eziseqopheleni ukubandakanya besifazane emnothweni. Eyokuqala sathi i-financial inclusion yabantu besifazane ngoba bayakhipheka kalula ekutholeni imali. Sase sithi ke sifuna ukuthi nje kulo G20 size siqhubeke siye phambili. Inkulumo yethu esinayo eyokuthi abantu besifazane sibafaka kanjani emnothweni. Iphini likaNgqongqoshe eMnyangweni Wezolimo ukuthuthukisa kwezindawo zasemakhaya kuzwelonke uNokuzola Capha uthi bafuna kufuywe izimbuzi ngenhloso yokudayisela amazwe angaphandle. Kufanele sithenge kuqala lezi zikubantu. Abantu bala kube nezindawo la kuthengwa khona imbuzi idepartment. Khona my distributor imbuzi izo provider imarket yaba bavele benembuzi sizithenge sizibeke endaweni siyilungise sifuna inkunzi omama bezonkunzi sithi masinikeza amakhaya siwanikeza imbuzi sibe sizwena ukuthi azozala awu5 nenkunzi eyi1 besinikeza nokuthi mhlambi sivumelana inkunzi ziwu10 kule ndawo ngoba asoze sihlale endlini akuzona inkukhu. Ikanti uChikhunga ukhuza udlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Ake singashayani. Bo baba. Ake singenza ukuthi uthi ukhulume esontweni ushumayela umshumayeli. Ahlala unkosikazi athi he. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngisemshwathi. Uphiko lwezokushushisa kuleli NPA esifundazweni KwaZulu-Natal ithi izodlulisela kumqondisi wezokushushisa ukuze kaphenye kabanzi ngokumiswa kanye nokuhoxiswa kwamacala kaJames Stewart Scanik okuvezwe ukuphiko lwamaphoyisa kulokhu. Lokhu ke kulandela ukuthi kuScanik kuleli sonto ekuphikile ukuthi unenqwaba yamacala ake abhekana nawo. Umqondisi wezokushushisa KwaZulu-Natal Advocate Ellen Harrison uqaphele imbizo yabezindaba ididiyelwe uMajor General Anthony Gopal. I-SAPS ne-NPA bebelokhu besebenzisana ngamadokoda azonika umqondisi wezokushushisa ukuze aphenye kabanzi ngezivumelwano zokuvuma amacala ahoxisiwe nalawa angafakwa ngohlwini lenkantolo. Okwamanje ngeke kube khona ukuphawula okwedlula lokho ngamaphuzu avele embizweni yabezindaba. Lokhu kuphawula kwe-NPA kulesi sifundazwe kuzemva kwesithangami sabezindaba ebesibizwe uphiko laka-SAPS kade lidalula kabanzi ngamacala angu-29 asekavulelwa bona uShanek asekabhekana nawo kusona isifundazwe. Kulesi sithangami kuphinde wavela nokuthi kuzophenywa kabanzi nokuthi wanikwa kanjani incwadi emgunyaza ukuphatha isibhamu esikhulu esihlangalaleni kodwa futhi yena ebekuphika ukuthi ungumqaphi. When you say, what are the cases? As those cases get unfolded, we will investigate that. That's why we say we've picked up other things
And the simple one was the firearm. And we didn't know until Mr. Shanik was talking about him not being a security person. Then somebody sends us a video, and we have the video where he's with a rifle somewhere in public. But we know that the purpose of acquiring that rifle license, we have questioned the process, of course, already. Let's leave the process one side. But we've said, now, if you're not a security guard or officer, why will you have a rifle in a public space as if you are a security officer? And we know for a fact, when you applied for a license, you applied for the license under Section 16 of the Firearms Control Act, which is related to sporting. What sporting you'll be doing in a public open area? Brandishing a firearm, a rifle, by the way. Not any firearm, a rifle. So we were not looking at this before. Now we're looking at it. And then we're looking at our officials. How did he get the firearm license? uGopal uthi kuningi okuvele ngamacala kaShaneka sekavulelwa wona amanye ukubavulela nakwezinye izifundazwe wathi kodwa ngeke akwazi ungena agxile kuona. The matters that we have now because of his pronouncement, and when we looked at the fact to see, does he have something that we have done wrong on, and when we look into it, we realize there's something deeper that one must then ask questions around, which goes back to certain processes within the criminal justice system, and that goes to how his plea was meted out or agreed on. Together, then talking about how did he acquire firearms, it brought a lot of things in. So definitely on that part, as part of this investigation, we are going to interrogate those parts. NguTebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Iyaqhubeka imizamo yokuxazulula inkinga kwentuleka kweindawo zokungcwaba eThekwini KwaZulu-Natal njengoba ke icebo lethu igroup lethu lengokusemthethweni indawo entshe sizosetshenziswa ukwenza lokhu eMarine Hill Memorial Park. Umengameli wecebo lethu noMfundo Mcoyo uthi le ndawo izogaba ngobuchwepheshe besimanje ukuqinisekisa ukulwa nehlava sokwebiwa kwamatshe amathuna nokunye futhi ke ukuganga okwenziwa emangcwabeni. Kwekuthulwe ngokusemthethweni indawo yokungcwaba eMarine Hill eThekwini njengemizamo yokubhekana nenkinga yokushoda kwalezi ndawo. Kubikwa ukuthi abangcwabi kanye nemndeni bese ke bephoqeleka ukuhlehlisa imingcwabo ngenxa yongatholakali kwemigodi. Siyazi eThekwini kunokushoda kweindawo zokungcwaba, so sizothi nje nanka amathuna akhona available, akusekho ukukhala ukuthi indawo yokungcwaba ayikho. It is a private cemetery. We will look after it very well. Sizoyinakekela ngalendlela. Bengihambile nje ngise-Japan nase-Australia ngokwenza more research on cemeteries. Buye nolwazi oluningi esizol-applya khona la kulamathuna. Siyazi emathuneni manje abantu bebanjwe inkunzi, ama-tombstones abo ufike ebhodloziwe. Abantu benza izinto eziningi engekho right, but kulawa kuzobe kuna 24/7 security and azobe namakhamera anayo yonke into eyi-security ongayicabanga. And the system that we use to maintain amathuna iphambili ngalendlela ukuthi uzothi usekhaya ukwazi ukulocate ithuna lakho ulibone ungekho la. Kuvele ukuthi le ndawo izophinde ihlomlise nabanikazi bezinye izinkampani zabangcwabi njengendlela ke yokukhombisa umbano kulomkhakha. Abangcwabi bakhuthazwe ke ukuba bafunde kabanzi ngalomkhakha ukuphucula ulwazi lwabo nokuthola ke ezinye izindlela ezingcono zokuthuthukisa lomkhakha obalulekile. This is phase 1, phase 2 useza. Phase 1 unamathuna awu-1,270. Already people are buying in bulk. They are buying 5, they are buying 10 families. Nabangcwabi bebegcwele nala emcimbini bafakile ama-order. It took us 5 years to get here because we've had a lot of problems along the way because yazi le cemetery bekuyi-cemetery be-exista. So abantu bebengcwaba bengenayo i-order. We had to make sure ukuthi la bengcwaba khona asingcwabi asivule amathuna ungcwabe phezu komunye umuntu. We had to make sure akho muntu la sikhona, and that was a very long process on its own. Nokwakha-ke nje ngoba indawo ibengaqondile ne-drainage system esiyifakile la ngaphansi senze sure ukuthi under no circumstances uzozwa ngelinye ilanga kuthiwa kunama-floods kukhuphuka amabhokisi kwenzekeni, because senze sure ukuthi siyaqikelela ukuthi i-foundation siyakha properly khona abantu nabo uzothi uma uthenga into oyaziyo ukuthi safe, i-clean, yabo we invested in research in making sure ukuthi indawo nje siyiprepare ngendlela ukuze ngempela umuntu mezongcwaba akhululeke. Umasipala
uvumile ukuthi izindawo ezingama-63 zawo ezisetshenziswa-ke ukungcwaba zigcwele, kanti-ke zikhona abamatasa nokuzilungisa, kodwa basadinga-ke ezinye. Inkinga esinayo la eThekwini indala yokungabi bikho khona komhlaba ongcwaba. Sibonile nangekhathi ze-COVID ukuthi bese kunokuswelakala kweindawo ngoba sekugcwele indawo eziningi. Eke sithi nje kunendawo ezinkulu lakhe kwabo Red Hill la bengcwatshelwa khona sekugcwele nakhona. Sijabulela kakhulu le initiative ethathwe icebo lethu ukuthi nathi sothi join hand la kufanele sisebenzisane khona ne-private sector sikwazi ukuthi sidile nalento. Ikhona ke eminye imhlaba besike sayi-identify njengalapha eOttawa somasipala esithengile ukuthi nayo ilungiswe ukuze ikwazi ukuthi isize kule ngwadla esibhekelene nayo. Siyayizama ke kodwa ke kusasebenzeka siyilungise ukuthi ihlelekele ibe indawo esesimweni esihlelekile ukuthi ikwazi ukuthi ingcwabo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Asiphinde sithi ishelele itolo nenebesilo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Owezolimo ukhulekela umhlaba kwisilo. Kubhungwe ngobugebengu kwelikaMthaniya. Kanti abasemkhoboza bayaveva ngonikwe ibhayili. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.08 kuyidola laseMelika libe ngu-22.45 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.87 kuyi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ngu-$4,171.17 ounce, kuthi intengo yoyilo ngahluziwe ube ngu-$63.01 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wezikamagebhula iOrlando Pirates ofika kwezwakala uAbdesalam Wadu akafuni nokuthi kekhulunywe indaba yamathuba leli qembu oqoqa ke inkomisha ezintathu ngesizini eyodwa nokwagcina ukwenzeka eminyakeni eli-13 edlule leli qembu lisapheka ngoRod Krol waseNetherlands. Lo mqeqeshi waseMorocco ofika kwiPirates ngasekuqaleni kwesizini useyivele kuyivalele ekhabetheni inkomisha ye-M10-8 okwenza abezindaba bambuza ngamathuba okuqopha kumlando wagcina ngoKrol owawina ke M10-8 Nedbank Cup nesicoco seleague. Lo mqeqeshi wadlala Fulham yaseNgilandi ubuzwa ngalokhu nje ufake iPirates kwamanqamu eCarling knockout ngokunqoba ngegoli elodwa keqandeni kwiRichards Bay FC ngempela sonto edlule kade bedlalela ke Moses Mabhida Stadium eThekwini KwaZulu-Natal. iPirates kizobanga ke indebe yeCarling neqembu Wadu afika ngale eMzansi kuyiMarumo Gallants emidlalweni ozoba ngomhla ziyisithupha ngenyanga ezayo enkundleni yasePeter Mokaba Stadium ePhulukwane. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bentule ebande ngodonga kwelakithi kaNongomo kaMzimba umntana nethemba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile